Minister Kikaba sikazimnyama ngokubanjelwa. Cha, ngithi angikhale nje la kuwe embonela ngemali encane nje ngicela ukuthi uminister angiboleke imali encane. Akuyona into engazi zamazamisa umnotho wezwe. Akuyona into engazi into engatengisa irandi. Into encane nje ezophuma lisale nje irandi lisimeme. Ngoba nami hayi ngoba ngingenayo imali ukuthi imali yami ayikho la manje ngifuna imali yokuya emalini yami mayelana nokuyikhokha ngengiqinisekisa kakhulu ba nayo yona imali etheni le ngiyoyilanda imali nje ukuthi ngikwazi ukubuya ngoba ngeke ngihlale lapha mina so ngobonga ke